Lithi iBhayibheli. Nafuna ngintshela ngeBhayibheli. Nafuna ngintshela ngeBhayibheli. Lelo mazwi uNkulunkulu mazwi uthi umazi ukuthi yena ungubani. Yazi ngesinye isikhathi babami bayisebenza kujaji. Besebenza kujaji ingane yakhe ilalela yena. Ngoba uyena uNkulunkulu wakhe. Ingane yafika yahamba nayo umthetho. Beyifika kuyena kujaji. Ingane aqedile iy'timela ibanga ngapha nangapha. Kanti ingane yakhe ikujaji. Athi Moses no! Wezwa amazwi amaningi ngathi walizwa ilizwi laNkulunkulu, walizwa izwi lababa wakhe, walala phansi. Siyabonga kakhulu. I'll speak. Izothunyelwa kuwe le nomndeni wakho, Nkosi yami. Akumnyama.